They came in with partners. Season What's not good? My name is Joseph Daddy. I'm back with my people. Okay. Now like that, you guys are not going back to the line. Eliminated. So we can't go to the next level, guys. Ukhishwa egameni yabo. Akuyona insango akubhenya yabo. Uba ngani le ndoda? Uba Oh no. Yeah, so that's how we're gonna control the show, yeah? If you wanna fight someone, you come forward, you tell me, let me give you the boxing match. Asilweni. Ngamnikeza ithuba. Ngimbona ukuthi umuntu kanjani yena. Sfebe. Right, we've been in this house. We're at a point where now we have to do what we call exchange phone for 60 seconds. So we check. I can tell you 100,000% she's cheating. This bro, he's just lost in the sauce. If the person we are with in the house, they didn't come in the house with the person, right? Sure. Are you guys okay? Yes, yeah, we are good. Let me be a good guy. Yeah, we're okay. I'm okay, but I'm a bit nervous. Why? Last time, ngalahlekile indoda ngayo lento. So nje, angazi ukuthi ngizothola. But you had a kiss from the gold, bro. You know we kissed me and her. How? I'm just telling you. Like we literally kissed. Why are you telling him that? Why? We even going. Nah, this nigga's a villain, chat. Nigga, you got a wife at home, Joseph. Don't keep on telling niggas that you kissed their girlfriends. And nigga, I'm swinging on you. Look at this. Oh, I'm swinging on Joseph right now. I'm like, you kissed who, nigga? Shy. Home together. No. No, Really? he's lying. Hmm? Really? Who am I, bro? Man, I'm the GOAT. Wait. But then we didn't do anything. We didn't even go to the house, baby, right? You are lying to who? Him? Let me check your phone. You might find me. Which ones is your phones? Don't worry. But you are not cheating though. Yes. But you have a nice lady. She's nice and fine. I'm just kidding. She nice, fine, body, T, face, T, everything. I'm sure that shit. Ooh. We kissed, but it didn't go anywhere. I dropped her home. Right? Yes. Yes. See, I'm a good guy, guys. So it's just Hannah. Who are we starting with? Nah, let's start with. With me? And, he is. Why me? Right, I love you there. Hold it. Let's hope they don't. So he's being good to you. Yeah. So why Yes, were you making noise in the house? I heard a noise complaint. Oh God. Bese kabudla kamnandi. My sister mun. Yeah, there's nothing, yeah. Awusuqalile uyabheka. Yeah, uqalile ukecheck ifone. Wahle. What do you want him to do, my sister? Yeah, so wakunika kamnandi. Sanikana kamnandi. Oh. Yeah. That was so easy. Yeah. Okay, see, mom. Wait, when I was on Chat, what I've noticed, chat, it's so easy to get it these days, chat. It's so easy to get it these days. If your niggas one post, it's so easy niggas to get it. And that's why HIV is gang in South Africa. Wonke umuntu uyavula nje. Ngena ngathi singena ku River song. We help each other. You guys help each other. Yep. Oh, waza ngaphezulu nawe waza ngaphezulu. Kumele mas. Okay. Uyapheka nokupheka Zoe. She cooks, yabo? Yeah, it's cook. Okay. Just a good cook,
Yeah, he's cooking and inside, even in the bed, he's cooking. Okay. Oh, fucking Yes. great. You think it's a bar, man? Oh, this guy stinks. Oh, this guy stinks, bro. Jaju, you don't have to tell her that your girl cooks in the bed. It's your private business. This guy stinks. It passed through my head. This is a bar, then I didn't hear about it. Yeah. I'll take your F. Yeah, I don't know if you wanna hold it. Such I love you there. I don't see a lot of things. It's a mom cooking, and yeah, it's kind of chilled. Yeah. Okay, let me see. Okay. Oh, okay. Not bad. But did you hear the background? The song I color him. It's the in season 1. Ande uze uzingi zole pambe. That song lengoma like imnandi angiyazi kahle kodwa ngayibona kubo TikTok and all of that. But yeah, man. Check on love for my sister. Don't go, Skatelo Catist everywhere. Catist everywhere. Get on my TikTok, Catist. On my Facebook, Catist. Everywhere. On my YouTube channel, on my own, Catist. I think I have to give him a show on this channel. Yeah. Catist, give me a call by the time this episode airs. I want to give you a show. Because I think Umsebenzi wakho baby la. It's Cartes is the gent ingoma yakhe lekade khala movie. Ande tuze ungizindule ntombi. Nah man. Season 1 was peak. Umsebenzi nomneyithombe zakhe nomndeni wakhe so. Okay. Yeah. W man. Singazi ukuthi akahidile. Let's check the video. There's no hiding. Oh, okay. There's no archive, there's no hiding. Okay. Okwamanje noma vele. I'm That's clean. how you roll. I came clean and Yeah, good for the house. Shout out. Ngahamba ke. Yo, you guys are boring. Yo. Hey. This nigga wants drama. Sit down. what's that, mom? This nigga wants drama. He wants them They to are cheat. boring, literally. It's a boom shack. They're literally boring. I don't understand why. Why are they doing that boring stuff? But it's a good one for the show. That's what I'm looking for. That's kind of people that literally walks away with 25,000 in Durban. Don't sleep. What's good, YouTube? My name is Joseph Tari. I'm back again with another video. Back again with another. I forget to do these things because I'm always on this kind of shows. Literally, exchange phones becomes the last part of the show. Obviously, we cannot live without the standard formation that brought us here. It brought us here. It makes us live high. Hey. Njani. Yeah, I just want to have like a sense of how you guys feel like for, like literally, how do you show? Do you guys think that? Lendetale, when he doesn't have anything to say, he just says literally. That is his feel away. He uses that way to fill sentences, like literally, like nyaktanda, like literally, like. What's gonna happen tonight? What are the hopes and wishes for tonight? Isifiso sami sokuqala nje ukuthi like ngibe nawo mama like late sibe ndawonye like eromini lekade sinavele ezole ebusuku kade saphethe kuya noStoli. Yeah, that's my wish. Mayengena inkinga kodwa angicabanga futhi singaba nenkinga because since kade nenkinga izole mina obe isisombululo saleyo nkinga kade nayo. So namhlanje futhi ngisangaba isisombululo sokuthi nabe right. You are cooking. When am my sister? If some ukuthi I want to socialize with upheka sazane nje I want to experience ngaye into eziningi because it's not like sengimazi ngaleyo ndlela since ngakazi ngihlala naye kakhulu ngoba bekade nomuntu wakhe so uyayifuna. No, hayi angifuni. You have. So ngeke niyenze? I don't think so, but sisobona. Mara, I'm not staying with you. You know we in Zimbabwe. You know I gotta hit that. If I don't nyahamba, ngizobuyela kuSlend.
Do you know Slender? Slender summer catalog. Before Nidla, the reason why these phones are here, I want you guys to exchange them to see Bongana Montuna. You didn't play with us. This is the last game. So if you have a person or you had a person, it's a kinga. With who? Yes, that's the thing. Literally, let me tell you guys, we're shooting this show before the other show is literally, the other episode of Exchange Phones is being released today. So people don't know what we're doing. So we can change the next, what we're gonna do on the other side later. So for now, let's exchange phones. Which one is your phones here? Oh, pink one. Aye. Oh, now wait. Okay. Who are we gonna start with? Can I have them? Prochacho's cheating. Open. Yeah, Prochacho's cheating. Okay. Oh, you were with who's this guy? Who's this guy? Mambiza Vande, we are Muslim Chito Otuli Gospel. You look again a loyalty my war. Utum Cookster. Utum Cookster. One nigga. Hi, Boka. Oh, a picture of where? It's just a picture. He's my brother anyway. He's your brother anyway. Ah, motor le nagarata mudimo. Motor mcockstar or raton copella la wall nyalo. Oh, okay. Who are we gonna start with first? Damn, oh nigga, oh. I'm gonna go to give me time. How can I? Not with like ngithangenze kodwa nje bengazi ukuthi kuzobe kudlala amagame kanje because umdlalo Hello, Opala, I love you. Joe. Paragano go utshwere mathata. Mana? Eish. Ke mathata. Ai, mara wa ditse. Ke tshwere black. Batswadi ba shile phone, ba shile gate ba etswaletse. Ongwala I love you. I you know what to do. Yeah, you know what. Why is it talking, man? Nna ke motho wa batho wa bona. So you think there's something? Tell us. But chat, he has to be umuntu wabantu because on the first episode it told us go to seven stairs. So if you work at stairs, you can't just be quiet. You have to be able to socialize, make the customers feel welcome. And yeah, man, that's his job. Like that is if he works at stairs, he talks to people all the time. So I don't blame him if uthanda ukwazana nabantu. And sekazena bogela abaningi manje, so it's a mess now. You are doing. Tell her what is it that we were doing before the house? Like when people are out, but not with I thank you for the time you gave me to show you how much I love you. Yeah, Peter Parker is a freak. I thank you for. Peter Parker is a freak. Yeah, man. Peter Parker is busy sending. Oh, thank you for the time you gave me. Then I back up his cut some now. No. For the time. Oh, that's the one you are reading. Each other, and I said I love you, and you said you love me. Yo. Oh, come on. I'm a little bit drunk. We'll talk tomorrow. Lo phone le boyisetshenziswa umjito ekuthiwa. Umjito obani? Ulongo. Inhlanhla. Ongobe uyazi ukuthi angikwazi lawo majita uzongiroba. Akufanele phela ukuthi uzubazi mina kutshela lento ekutshela wona. Kodwa laba abakho phela. Awakho lama message lawo. Asefonini yami ngakutshela nje ukuthi la message lawo inhlanhla nolongo le phone babe bayisebenzisa. Nayi intombi yakhe le. Imali ufuna ukubona i-reply yakhe le. Eno I love you nayo. Uyo ebhalile I love you. Isendwe uwe. Ngiyabonga baby. Usebenze kahle nawe. I love you. All right. Macawa. Unentombi engakhe? Hayi lo. Futhi le i-recent. Ngabamba nje. Yeah, this is a recent girlfriend. Ngeke ngimphatha njengamanje kodwa nje. Yeah. Are you sure? Oh, like ngivele mfethu ngisentwana ngidle mhlambeni. Nope. Like chat. Not because everyone is a slut, you have to be a slut. There are good people. Khona abantu aba right like who just
stay in like one lane, dog. They finish school, they go to university, they find a boyfriend, they date for years, now their boyfriend layer. That boyfriend takes their virginity. After that, maybe they get married, they have kids, no cheating. But then these days, it's like, dog, being a cheater is like normalized, check. Like, why is that normalized, being a cheater, check? That shit mustn't be normalized. La uze kunabantu awangakhi khona suka kubona njengamanje. Akekho ngisuka kena mina nje manje njoba ngela. Usuka kuye, ethi usuka kuye, yambona. Na. Yeah. Uthe uyaphi mohamba kuyena? Where did you say you are going? Uyedwa mina. Uhlala wedwa kanjani? Oh, sengaje nangu ngisazokuphatha. Nangu nje kade bhayile phase valelisa. Bukufaka ngisho amabhayi phambi kwakhe nishuthana no. By spa, book. Bayawotana. So that means he has the person before he comes to the house. Yeah, he had a Unabantu person. abangakupheka? Ngoba kutshele ngabe ngikhona phela bekuthiwa khona umuntu enginayo. Future baby. Uzaba ufuture ke lo, umsave ngo-future babe ke lona. Uzaba ngisho umazi bakutshela ukuthi yabo nje mina ngiwafaka ama-emoji mina mabe ayikho niggas njengoba lie. wonke lama-conversation wakho wonke akhona anama-emoji wonke nalawa engasiwona kawobhebi bakho lapho anama-emoji nawo indawo ukuthi awafaka ama-emoji anganje ibona unhlanhla ayikho leyo nto you want to say someone put the numbers in your phone. You want to say the people put the numbers in your phone. You are playing with our brains, yeah? You think you literally think my brain went to primary school. No, it's not. Didn't go to nangu lo omunye nangethi ngikulindile ubuyani nangibuka. buka ama-videos Na Avule videos. yakho mama. nenza nama-sex tape Parker is different, chat. I told you niggas, Parker is different. Peter Parker. He be to every man he sees. Wonke intombazane ayibona feel like a guy web. Nah, this nigga is moving kinda mad. And the fact and check what I told you, sometimes some niggas don't really need money. He says he sevens the stairs, he doesn't really need money. He can talk and yeah. Ubola my sister. get right Nah. Wanochaiva kanjani insizwa? Ngeke plus. Yalishaya wenzani my sister? Ufuna ukudelete what? no Yalishaya isende papa. Yalishaya isende ne? Uyayisendaliza ngathi ubasendele ezulwini. Hey uyabasendela lo mfana. This thing bra. Usingile. Who are you trying hayi to awukho singile nabo mbolo ntozana lapha You are losing 25,000. You are lying to who? Okay, book. Okay, uzama lo ichiri ne? yeah Olisile. Okay, it's for you. It's for you to check. Avela is a girl. yes it's a girl. Okay. Okay. Trying to see it. About 1,000 man. 1,000. About 1,000. Love you too. About 1,000. Ayibakusi ayibo Who is this? amuphi Hello. umngani wami 1,000. Obviously, Ufana nje ayikho bazana ngaye selo ngaba khona ayikho bazana ngazo 2,000 man. mina nginomngani owumfana Okay, yini umfana ngesizulu? umfana Ngesingisi? is a boy Yini umngani ngesingisi? friend Ukushuthi umngani umfana yini ke? boyfriend phela So ukushuthi boyfriend yakho le. oh, now this nigga think he's smart. This nigga say, what is a boy in English? No, mfana ngesilungu. Mngani ngesilungu. Put them together. It's a boyfriend. Hell na nigga put a phrase in a bag. I want that. I when I nigga hamba I deserve 25,000 lo Joseph I deserve.
boyfriend kanjani? ngesingisi boyfriend ikhona enye into eshiwo Isho kanjani? So kushuthi ngesizulu umngane omfana nge-English boyfriend Bakhuluma ngo-sex. siyafana ne? More into to give up here, but we're the same guy, right? Like, what's the point of this if sonke safana? Safana. Siyafana ne? ngabantu abangakhi wena bangakhi amantombazane bangakhi wena amantombazane owabalile lapho awafakile efonini mawukuthi mga mangakhi amantombazane Literally they mawukuthi yo Lwena wadishapa the sex tape my sister. Kurla nyoba. Kimi nyoba fela everywhere. Bona msendele ikomba. Akwazi ungisendele nje mina na ungisendela at phela wena sisaqala nawe uzobe ngikusendela nini hayi kahle sisaqala mina nawe sisazofundana Washeshe wangijaja ke mina mawukuthi no wena wakho maningi amantombazane Awehlechiya Wasikhulile yo Eish. It's bad man. Usheshe wangijaja kodwa why usheshe ungijaja na uzazi ukuthi it's not like alright wena bangake kubashile mama ngi right mina cause Ushiye 1000. uthole umuntu oyi1 kuphela la But we said nakadushe ngantena mawubuya utazenazi ukushiya ukuze kunika nevorce eliqinile we said before you come to the house make sure you don't have a person. Even though we didn't enforce it, but hey, umgokstar lo soyiceda naye. Mina bonke lanto basho ukuthi wena ubabona Hayi wena ungazositshela manga wena. Nope. So my sister why you are with the guy coming to the show now? hayi kwasekudala akuyona into yamanje ke Cap. When did you guys break up if you wanna lie? I'm not sure seyisikhathi kodwa Cap. I know we are cheater la. It's fine mafethu. Wena I'm tuning you even espan ngize ngaya ngenxa ukuthini sabanani no conflict mina lokho yena uma wengane leyo gcina encane kuthiwa is How many babies do you have you? ezaziwe ekhaya zo2 enginazo mina ngokwami engizaziyo mina zo5 Oh. Phela ngikhuluma into ekuyiyona ekhona ngithi uqamba manga Bro, it's not bro, 5. You're not even 30 years old, bro. Chacha, you're not there. 5 children already. So you're a stepmother of 5. Yeah, if you were. No, it's not like ihlala namzo. Do you guys think you can make it work if ever when you still have a person, she has a person also? Ayikwazi ukusebenza ungcone ngaba yimina ukuthi ngibe nomuntu nonke. Why kuzovumeleka wena ukuthi ube nomuntu mina ngingabe nayo umuntu? Ufuna ukuba nomuntu nawo. Sekuvumile culture yami ekuvumile. Makuthi wena if wena uba nomuntu should nami fanele ngibe nomuntu. Man umzulu yaqala. Man umzulu yena umzulu angithi. Yes. If uba nomuntu nami ngizoba nomuntu. Uyakwazi lokho ukuthi kunomehluko kuba umzulu kuyenzeka kuba umzulu just because uzalwa amazulu. Yezalwa nto. So wena umzulu just because uzalwa amazulu awuyazi ngisho culture. Akazi kwenza. These niggas every time they cheat but ngoba ngumzulu. Owasifaka sonke. Ungasifaki sonke please people. Manje ngoba wena umzulu ufuna kufebe. Nah, bro. And most of them don't have money ukuthi bafebe. Umuntu ufuna isithembu ngapha kasebenzi. These niggas. Umuntu wesifazane onamadoda adlule kwamabili ubizwa ngani? Uma uthi asazi isiZulu. Ikhwesani. Ubizwa ngani? NgesiZulu ubizwa ngani? Isifebe.
indoda ethanda number 5 ngezulu ibizwa ngani? Isifebe. Cha. I defy land. Now is so fan. So you guys lazy ufebe and put it nicely for men. But I wanna go clinic like Anovaya guys. You guys can leave. But they'll see each other at the clinic. Yeah, good when we saw I was on a clinic. I'm 70s like. Livan, you guys leave my scene here and my phone when I cheetah. So we back again with another couple, but it's not an exchange couple. It's not a couple. It's a couple of the house. How are you guys feeling? We're feeling good. We're good. We're good. Yeah. Are you guys cooking? She fine, Chad. She fine shit, Chad. She fine shit, no care. Okay. What? You are crying about what? Tell me inkinga zakho ngizokulungisa. But afuni phela ngibhonquza to my sister. Kodwa ino right yabo. Umuntu phela fanele abuya athi ukungihlekihlisa. It's just a house for a week in the house. It's not 20 days in the house. Exactly. It's a week. Is that what you want to tell people? Ufuna ukunyoba manje today. Ufuna uhlangana nomuntu manje. He's a freak. Told you. Unchebe is a freak. Uyayirata le yanto. Uyayirata. Nje kusho umnyobe. Bese mawuya khaya uzotshela abangani bakhe makafika. Lo mbona lo mntana benginayo kule show angimnyobile. Noma kungahambanga kahle angimnyobile. That's what you wanna say. Is that what you wanna do? Akunjalo kodwa phela nawo umnyobo kumele ube khona phela uyabo. So awunyobi wena. Anyobi. In your personal life. Lutho. When last did you have sex? Ngisanentombi lokuba mina ngineyinkinga nje uthandweni bavele bangifebela ngishiya phansi yonke leyo nto leyo mina yabo. So when last did you have sex? Angabe ngishaya ngemva iphindiwe ngazi ngaphela ngoba last year, yesterday, a few weeks ago, few months. Futhi wenza kodwa phela wangisiza ngesaqabana manje. Oh, is that part? Ngagcina ngalezo ikhathi ngalo futhi lo lasuku before yabo ufike lapha uzongena wangisiza kodwa ke lo ngabulawa indlala ngaleso sikhathi kuze kube manje. So you've never had a person ever since I broke a relationship? Okay. When my sister, when last did you have it? When last? I think, when last? A few months back. How? That was when my relationship ended, so. Oh. I said cover that. But like, life, that's what we do. I want you guys to exchange phones. Literally what we want to see if you guys didn't have people before you come to the house. Oh, right. Understand? We want to see if you didn't have a person, you didn't have a person. Can you guys be a compatible couple? Shona corner. Shona corner, Mautan. Into engibonile is Unchebe umuntu right. Kodwa ulambe kakhulu Unchebe. That's the problem about Unchebe. Unchebe umuntu right but ulambile. And this sister here, she is fine. Khona isilungu. Oh man, top 2, not 2, no care. Where's your phone? No place. Lezi ingcobo vele ifana zonke lezi zinto lezi. Oh, nayi. Take it. Where's yours, mama? Okay. Why am I your profile picture, my sister? Why am I the profile picture? What do you mean, why are you my profile picture? I'm your celebrity crush. Mana-ke, imina kahle kahle ukufana nabo ubuza lo mbuzo, hayi wena. Mara wena must you know. No, Joseph is this girl's profile picture. No, also Joseph be making it go down, no chat. Joseph. Wenzani behind the scenes? What is this nigga doing behind the scenes? Oh, you didn't see it. Bengithi uyisusile lento le. Uba nina ngenza isilima nobabili. So you okay. Kanjani manje ngoba phela sikhulumile ngalento? Okay. You think some part of it. Ayikho into esikhulumile ngoba phela mawukuthi sikhulumile ngayo and uJoseph phela unokufika naye la endlini lami and maye wafika wena ulokhu usine kubala nje namanje buku uyasine ungenza isilima. Namanje isithombe sakhe sifuna la efonini yakho uma ukuthi Ngitshela kuphi?
Ngiyasineka kuphi? Isithombe sakhe sifunani phola? Sekufanele ngilokhu ngiyichaza-ke futhi manje. Shafanele ndawo ngiyichaza-ke Ungayenzi leyo nto. Wenza isilima wena. Ungayenzi-ke futhi kumina leyo nto oyenzayo. Okay, bring the phone, guys. Bring the phone. Wena intombi yakho le indaba ungivimbe. Bring the phone nje. Yenza lento yakho le. Who are we starting with first? Qale yena lo mhlambe kuzovela ivideo yakhe nino babili Mina, ama ice cream la. My sister, you have to tell him that I don't do. We don't have anything in contact. Oh, okay. Yeah, tell him we don't have anything. When I do check ifone uyena. You want me to check it? Angazi phela ngibuza. You want me to check it? Ujola naye vele ingakho ufuna ishekho wefone. Hey, Nah, Njebe, man, I'm not taking that disrespect. Njebe, uShoseph Taruhlele next to you. Umshengalena. Saqhubeka nongenza Ashintwela. Ayengibuze wena ndoda. Yeah. Intombi yakho le noma kuyona. Ungayiphendula into engayibuzanga. No. Akuyona intombi yakho. Yeah. I'm the host. I host the show. Oh, uthi sibone ukuthi uhost asizomthola ndawo yini la bemkhothisa uIce Cream la. Wawana ukhona ukuyicheck and mina ngayichecka better ne? I think so. I can do better. I think you can do better. Let me check it. Buka ngingena nqaba yezithombe za Joseph la. Buka. My man, this is groups. Ama-channel lawo. Ama-channel. Suka. Mana umzala. Okay, let me tell you what happened before. Me and her, we kissed in the video. Before. On the video of we shoot in exchange. Oh, shoot when I wangenza isilima before ungazi. No, it's not like I knew you. What? Akuna next the book. Angiyikhomi Shoot uyena ongenza isilima. Angiyikhomi la. Oh, wena uyamfuna lo mjida vele. Angiyikhola. Angazi mina ukuthi yini le ufuna ungichazisa yona ngoba phela mina ngikhulumile nawe. Angiyikhola. Ukuthi yini ke le usufisa mhlawumbe ukuyitshela abantu noma ukuyikhombisa abantu. Angazi. Yona ifoni ilight ayinazi angikhola. Kodwa manje izithombe zakho zingaba lezo yabo. Angikhola. In the Angikho musi my sister. Yeah. Let me show. No, I wouldn't mind if I was there because she fine shit. I wouldn't mind. She fine shit. No cap. Njebe must stay alone, bro. How much is it sakho? So this is your previous relationship? Yes. Oh. Was ngiyabona ukuthi into zakudala. Okay. Ufuna ngizonke ibulalile le phone ngoba vele kugcwele izithombe zakho la. And did you check the pictures? Oh. Benzo bemfunda. Umbonisile ama picture kanti. Akazange zawabona ama pictures wakho. That was the only picture that I had. Kanti umnikile yini? Nawe ngathi iyakudla nje lento le. Iyadlavuma. Wena umnikile. Kanti my sister, do you have anything in your phone? Why you acting sissy? Ngiyabonga phela. Buka namanje usineka kanjani lo muntu wena ungenza isilima wena. Kanjani manje? Wenza isilima kanjani? Yini enzo buka musu uncika kuyena phela. Uyasineka. Okay. Ave ungiqulisa. Angazi ukuthi ungiqulisela ukuthini. Uyasineka eduza kwenye indoda la gcwele izithombe zakho ucathi isiphukuphuku. Gcwele ziphi izithombe? Nanga uJoseph ugcwele ifoni yonke la 34 no. Mana mhlambe awenze lento yakho. Angithi yabo? Naku. Asingene yakhe. Angithi usebonile kumina ukuthi akho lutho. Asingene kweyakhe. Open yakho. Le phone ayisebenzi kahle ngala. Asingene kweyakho. Yawa. Kade delete. Oh, cela sivulele bandla. Le phone phela yawa la yabonga la isebenzi ungayitype lapho kanjalo. Ngoba wenze njani? How many pictures of me do you have, my sister, in your phone? One picture. Oh, maybe a few. Nakho angithi maybe a few pictures. Few yini lento le ifone Mara ngikho angibona ngikho. Let me see, maybe I'm here. Check-a kahle now. I'm not here. Izithombe zakho ikhona kodwa ke. Ngiyabona uma ubhala bo baby lawa no laugh lapho. Wena angikuboni. Hayibo ubani lo othi uyakhumbula? Bamba lapho. Hayibo uyakhunjula wena? Okay. Here's your phone.
Mhlawumbe angenzi kahle mina. Cela ukuthi ubheke. Uyakhunjulwa wena. Ungabhali ukukhuluma bona. No problem. Just don't have sex. How? Manje mama kuyena ongikhumbulayo mina ngenze prevention and use condom. Thank you. Aibo. So what did Indomazane just say, okay, you can go and date her but don't have sex? Nah, this world is fucked, chat. Wonke umuntu uzogcina fair, but these days Icheri yakhe evuma ukuthi it. Ubani usine? Hawu phela Ubani usine? ngakutshela nje ukuthi uma Wangitshela ukuthini? ngakutshela nje uma Ngimbonile uma kantombazana ngimbonile. Ngibuza usinekeke. Unomntwana naye futhi usine. Cha, abantu abawu2 abahlukene. Ubani usine? Hawu isidala isathi. Mina ngihleli nawe sonke lesikhathi la endlini lokhu ungiqambela amanga. Phela Ubani usine? Uzongiphendula noma ngiyangiphendula? Le ntombazane ade ngitshela ngakutshela ukuthi le ntombazane uyena ufuna mina. Icheri yakho. Ma uyena usine lona? Unentombi enjena kanti ubhizi lokhu uthintathintana nami? Ngathi uzo upgrade ngami? Yabona banomntwana my sister. Unanengane? A newborn. Ngathi wena uzothatha imali lana ne? Mina you are here to take money ne? Cha ngifuna ingane you are smart. You are here to support your baby ne? Cha phela ingane kade yenziwe. Phela ingane awukwazi ukuyenza izoli vele manje. Khohlwa zonke ke lezi zinto kade usungitshela zona. Valid crash out. A man who live in a desert without water. Musu Waze wakhohlakala bo. Mana angena manje ama desert kule. Mina Ungasazi isingisi ngitshela ukuthi ngikuchazele ngizokuchazela ukuthi ngichaza ukuthini. Waze wakhohlakala wangithembisa izulu nomhlaba la. Lokhu ufuna ungithini kade ngikubuzile ngathi wena uyangithanda noma uyangikhalela. Uyamthanda ufuna ukumthanda or ufuna ukumkhalela? Impendulo sengiyitholile. Ngiyamthanda lo muntu. Awungithandi kuba uyangithanda ubungeke utext usinenge ngihleli nawe izolo. Ngoba phela le message yanamhlanje. Yeah, like it's checking out the baby. It's checking out the baby, how the baby is doing. Kahle kahle ngenza yena islim. Apparently. Ufuna ukwenza i-third wheel. Wenza bani uslim? Usine phela. Oh, ngelinye ilanga uzoyenza mina. Usuthola umunye uzoyenza mina islim. Cha. Shothi imulol. Yimulol. Cha ulol phela uyena usine ulol. Hayi wena Oh, ngizoba ulol. Wena Josepha indaba ungahlalisi mina la wena ngizoba ulol. Mase kukhona omunye. Mase kukhona omunye ngizoba ulol mina. Ngeke abe khona. Ngaze ngadeleleka. He wants to make you a lol. Ngaze ngadeleleka. Cha ngeke azabe khona omunye umuntu ngifuna lalela mina ngifuni wena. Kahle kahle ke njengamanje ngathi sekufanele ngenze i-decision yami. Yini man phela awukwazi ukuthi ungangisho. So asamfuni. Hayi angisamfuni. Oh okay. I'm not going to stay. Ngihlalela ukwenzani? Ngihlalela ukwenza njani? Usongaze ungigaxa into yokuthosa ngenxa ka Josepha. It's not because of me baba. Ngizoba umthoswa. It's because of the show. What do you mean? You are cheating. Shothi bese siphuma kule show njengoba kade usho bezosefika lapha ngasekhaya kubo athi ngamthosa. Nginyama mina bazothi angimshayile lo mntwana. Angithi ngiyasho nje ukuthi ingane kade yenziwe. Angithi uyazi nawe ngeke. Kade ukhuluma naye ngocansi izolo namhlanje ubusamtext. Ngobani? Uhleli nami kodwa ubhizi uthexana namantombazana. Ubengihalela mina. And umtshelile lo Cherry ukuthi noma heavy sex lapha ukhona. Unga heavy sex like use condom. That's why ngaloku aloku afuna ukushaya my sister. Ngadeleleka. Oh, uthaka sebenzise ne condom. Ngasaba. Sengizokuthemba kanjani vele manje? Vele kodwa vele sisekho isidingo. So yeah. Ubungithemba kanti. Try. Uyabo uthi wenze. Uyaphaza ulele ngentshebe. It's try. How may you baby mama yakho? Like why niggas? This nigga just wanted the 25,000 if you're being honest. This nigga just wanted the 25,000. It's not even a blanket in Jebe. Mariana is sleeping ngayo. Ulala ngayo ngempela. Awu baby vethu. So iphelile lento angisho. Ayiphelile. Okay. Iphelile lento. Yabona ke uJoseph lo kade umbona kwi wallpaper yami. Uzosala mina naye la. Wena nje angisasibona isidingo sakho sokuthi ube la. Manje want him to go me what I'm doing here. Angizwanga. You are not living with him. Hayi umphedo wena. Ngiyaphi naye? Manje uncamela ukuthi uye. Angisakufuni. Ngeke phela uyeke mina. Angisakufuni vele futhi nakhona bengashonga ukuthi ngiyakufuna. Manje ufuna ukuyeka inini umuntu wakho wangempela? No. Umuntu amangempela kusho bani? Sutshela ubani?
Hawu izolo Sifike nini lapha? Ngikuthembisa ukuthini? Hawu anginaki nje kade. Yini lekuthembise yona? Kuyanyiwa la. Ubungidlalisa nje Ngidlalisa ukuthini? uthi angigange ngesandla Ugange ngesandla kuphi? Angizwanga. Uthe uzobuya ungifakise kodwa Nini khona? Izola ayini. Ay undoda onganayo patient wena. Did you put your phone back in there? Oh yes I did. Oh, take Let me it, my take it sister. back. Joseph, my woman is gonna be very angry with the wallpaper. We'll talk about Just tell that. her that you are tell her I'm your celebrity crush. Only just tell her that. Wayisho leyo nto leyo uzobona. Naye phela vele Only if you do crushing. If you don't crush, just tell her, I like his videos. Kahle no ithu ngoba nihle la. I understand ukuthi ngenze njani? Tell my woman. Ngoba kwenze njani? Sengichazela igirlfriend yakho manje. Ukuthi why ungibekile. I don't need to explain myself again. Okay. Sekufanele ngichazele naye futhi. Ngiphinde hayibo. Ngichazele wena ngiphinde ngichazele naye. No, mina ungichazelanga mos. Ngobani? Did you tell me? Why you are ngibuza. Angithi iphutha longini uyena ngibuzayo negirlfriend yakho sekufanele ngiyichazele. Ngeke ngize ngiyichazele so lesi. Angichazi lutho. Mnika into okuthosa, mnika into okuthosa naye. Mnika into okuthosa yena, hayi mina. Mina brother, look, me I can ask her to kiss me now. Okay, just la. Give me a kiss right now, phambi kwakhe. Mina not now. What's happening, my sister? Don't do that, dog. My sister, you're fine shit. Leave Joseph alone, dog. Leave Joseph alone, dog. You can get better niggas. All love to Joseph, but you can get better niggas. No, you can't do that, my sister. No. Not ever. Not. I can't do it. I cannot do it. At the moment, I can. My sister, at the moment, I'm the host. You're right. Yeah, I mean, I'm the host. No, I cannot do the kiss anymore, guys. My lips are tired. Your lips are tired. Now that you have to kiss me, your lips are tired. No, I'm gone. You mean ngifuna ukuthi angiphinde? Oh. Awufuna ngithi. Yeah. Angizwanga. Hayibo, onivumelana noyithu ukhambe mina? Yes, my sister. Ngiyahamba. Hawu baby bethu ungayenzi wenze njani manje? Hawu wenzani hawu baby bethu hawu ngiyacela bethu. I'm leaving. My uzolalela. 2 phones are left. And then I feel like these phones are the people that are not literally in a relationship, so I don't think we need to. Check them. Let's go. Stool, nobody wants you, Stool. She doesn't have a choice. She wants that 25,000. Let's be honest. Ngiyacela ukwenza ushezi lokuhlala ngizokwenza kancane phela nalo ushezi lana ngeke wabulala amakhasi into yokubuza lona wena noma ungenza ngesandla kathi ngiyanela now Stool, they hit you the long distance. What's umwa? Manje sikhona leli khekhe siphiza. Ikhekhe nje mama. Njalo. Ewakhuphuka umfundisi wami lapho. Awukhumbuli. Osaphela ngevangeli. Ubuziswa yini? Ave wasiphiza amakhekhe. Lahlula le. Akho namanga. Into emele yenze ushezi la, mele kushaya ushezi la. Angathi uzothi limnandi ikhekhe lakho sizimayile. Cha ngibuza ukuthi why lapho la. Ikhekhe limnandi ngisenduze kabi. Ngibuza ukuthi why lapho la. Imani ngimbuzi limnandi ikhekhe la. Excuse. Yazi la
Lazi lapho la ngithola leli kakhulu bezo bona bonke lithekela. Into edala ukuthi noma bengihambe ngihlephula ngile ngiyadlala ngilethele wena baba. Kodwa mama Uza yena ubuka yena mawubuza ubukela. le nje umuntu Uza le wazofaka phela la solutions wenze njani? Lo ungazi ngimthela nje. Ngadlulisa ngamini. angikwazi ukuthi ungazosha mara. Imnandi baba. Yebo nje wemputi kuneswimming pool ekhandwe ngokwe-technology. Bese uba ne-swimming pool ngiyakwazi ukubuda kule ekhandwe ngokwe-technology. Mama yabo le swimming pool le ekhandwe Uyaqonda nozimfana. But niggas is having the last supper. ngomuntu usane esikoleni Shani ikhekhe la. nanje umuntu Phambi kwakhe sishabano Uswazi. ushezi Ushezi. okay Awu ushezi namsebenze bangixolela. Sekuzohle kanje. ayibona ngezodla ikhekhe lami udingani ikhekhe lami uyatshontsha awuna nje sanihlalele uzodla ikhekhe lami unelakho Bengahleke ngini eqaleni. udla ikhekhe lami unelakho umuntu wakho wena isichaparaphu wena yikho uyithathelile wathula amapholoba ngibo wena nje bapholoba ngibo wenze lothi ngiyayithanda nongefuna ikhekhe lami indaba yena ngisayazi mina indaba yena nginawe khuleka ngisayazi mina indaba yena into eniyenzayo la eceleni kwami ngisayazi mina nje ubonile mina nje shema ngizwana nomuntu ongikholoyani no sengiqala ungawathembi hambe sipheza amakhekhe abantu unineguduluza angisekho kuwena angisekho Uyabambaza kanisathatha kunawo bonke. anginankinga hayi angifuni ukuzwa lokho mina ngisayinanga indaba yena ngisayinanga indaba yena anginandaba ngisayinanga awunaki indaba zakho nomuntu wakho ngiyoshiyeqa ngaphesheya zamakhelwane ngokuthayana umfundisi uyabhora zakho nomuntu wakho uthayana umfundisi uyabhora Awungeke siyamdabukela uyamphapela. nasengizoyinakela iy'mali zami ngikhohlwa nesifazane anixoxisani ngamakhekhe ukuthi ikhekhe lakhe limnandi omunye udlula komunye umlabalaba Phela thina sifani nani. Asambe sisana amakhekhe. ninomusa Nje ngoba uyabona. oh ninomusa nawe uyayifaka lapho kusho wena ubawutheni ngathanda umfundisi wonke unento bengaka hayibo mina ningikhipe endlini lapha yabo into besidudla incane Njalo ngenyanga uthenga umbhede. leli sulumane lakho unento bengaka wena ambogeza udaka uthule ambogeza udaka uthule leli sulumane lakho Uthi fanele simhlawulise lo. Lalela sorry. Udaka kubi. Awukwazi ukuhlala etafuleni khona isikole. Etafuleni. isikhumba sakho safana nodaka kwasifaka Faka isikole etafuleni. Hayi uthe umzulu nje yena khumula. wazini unasisulumane ngesizulu ngayisho indaba longqondo uyifika ukwazi ukufaka isigqoko ngempela uhlezi Etafuleni ufaka isikole uyaqhwetha. nangezenza imziwa wena ukhuluma kakhulu wena ukhuluma kakhulu sithini sithi salamankomo Ufisha impahla. ukusala usidudla mengasethi wayibona wenze njani Hayi bokukhumulisa. wawuyibona wenze njani wawuyibona wenze njani oh naningajoli nibuka ibanda yami naningajoli nina nibuka ibanda yami ngibuza ukuthi naningajoli nanibuka ibanda yami umbuzo lo uthi
Oh, she's an infant namantombazana niyahleba futhi. Into enjani? Cabanga Angihlebi ngikhuluma indaba zethu. Ngiyaphemba lana ngoba labantu bayaxoxa ukutshela manje ungane komunye nomunye ungane ukutshela manje ukuthi wangena yena ungena awuthula wena nonkiroli ngihambe ngingena kuyonke iminyaka ezayo ngihambe ngingena kuyonke nje iminyaka ezayo ngizobhanga nani le ntebe yakho waza man Chad, what are they fighting for, Chad? I'm lost, NSO, so online, I'm lost, Chad. I don't know what to get Zagalani. But they're just having the last supper. I'm not discipline. No one for now, best talk like looking Jan. Wasn't get discipline when mina nje wathela ngiyekigaba zenu nakani utwayile ninganaki indaba zami yabo nakani utwayile ninganaki indaba zami. What I've seen ukuthi uSidudla akekho nemali uSidudla usitshela ukuthi unemali akanamali uSidudla awunamanga uSidudla please don't lie bro, you always wearing a lion wena. I don't know what that is. Uzowi akagxumagxumi njengenqondo. Uzowi kade hamba nophako bangikhiphe roomini what unophaka ngithi bunophaka wena wenzeni unakindaba awatholutho imanga ngokade benza lo nto buka inyoka ngabo champagne ushayi champagne awuyifuni inkinga phela khona nje mina i-right le nto ungenzi ungabundlavini zehlisa ntshebe ohlisa ubeka intshebe phansi ucele mawutholile akamsakhi lobo kungisho wetshebe uyangena nje ngekhanda lapha endumisweni uzongena kanjani nentshebe engaka sezwayithuma la kulazesula kahle uzwayithuma la noma uyithlume intshebe yakho. Studla is not the right person to be asking these questions. I don't lie though. Studla, you know your shit is small. Your shit is this is me even being generous. Your shit is like potato. And like you're always wearing the lie. You're not. Is that your brand? That's my husband. It has to be his brand. You're most instrument. When the flowers come, you baby wiper. Wena sokusilela lapho silayishe lapha naselele. Ugcwalise le mpahla Mhlawumbe efrontal njengomama wakho. Abi frontal wali. Siyafana nje nawe. Ufana noba. Ibuka iphakeme yakhe wewe. Ngathi ulimele. Yami ngcono nje neyakho. Ulimele wena. Zulu girls. Like this is a summary of how Zulu girls are. Check.
It's a summary. Not all of them, but most of them. Unemali nje ubhuti. Awukahle nebaca. Usamaphi nebaca. Usafakele weBhayi Phela wena. Let's go. Yeah, it was a pretty decent episode, so yeah, man, I'm just being honest. Yeah, W. Joseph Dari. Let's see the comments, let's see the comments. Oh, today's a good day. The first couple is taking the 25 days, so obvious. The rest of it is full of drama, literally. Those have been abusing the word literally. Curtis is now working with Leon Gomet. Who's Leon Gomet now? Let me search Leon Gomet. Leon Gomet. Leon Gomet. I don't know who Leon Gomet is. As soon as who am I, bro? Me, I'm the girl. There's a record denying that she's other girl left to date. It's asking about. Literally. Stood like a buzz, nigga. Hell no. But then, man. I'm gonna see y'all niggas soon. I'm tired. Make sure you hit the subscribe button. Talagwanyan. Woo! Yeah, I wanna destroy my shit. I'ma keep on grinding. I'ma keep on bushing. I'ma keep on grinding. I'ma keep on bushing. I'ma keep on grinding. I'ma keep on